Ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu uKhozi FM luhamba phambili ubusuku obuhle nje uyayibona nje le ndaba uDr Mthembu akakwazi ukuhleka ngikwazi ukumhlekisa namhlanje ngakona lokho manje sobe siuqala phansi lo mkhohlane the one thing engiyithanda more than anything empilweni yami ukuhleka siya cabanga angiyazi ngihleka njalo mina siya yazi noma ngikhala ngiyahleka Oh ileyo nhlobo even if ngikhala yazi ngenze njani even if ngikhala ngike ngihleke ukuthi mina ngiyakhala ngoba vele uzazi usomandla wena uyiqhawe Ngisho usomandla but angijwayele ukuphoxeka kodwa mokhona into engikhalisile umuntu ongikhalisile ngigcina sengihleka ukuthi hawu lo muntu ukhalise mina ngempela sengigcina ngiyahleka so udadewethu ubuyi ukethi mina hawu wavele wahleka njalo nje uma ngikhuluma noma ngikhuluma intembi athi hawu wavele wahleka nalokho kokuthi ukuya kadokotela emsebenzini egula akumnikezi washo njalo ngangiqala ukuyicabanga leyo ndlela uthola mhlawumbe ubungakwazi ukuya emsebenzini kodwa uzovela uthi hayi awuthi ngingayi ngoba khona into elahlekayo kuleyo oyisiguli okumele abe neconfidence kuwena uma ezocela usizo kodwa futhi nakhona siya like ngathatha insuku ezu2 off work last week ngenxa ukuthi ngangaphilile especially if wazi ukuthi ubonana nabantu abadala like ogogo awusafuni manje ukubanika nalomkhuhlane ke futhi ke kwawena ke futhi manje kakhulu Richards Bay angiyanga because of that even though bengaya kodwa ngasitshela Nkosi yami lezalo kwasengizinika ngomkhuhlane ke futhi ke manje so but ke sesikhona ke sibuyile and siyabulisa na kwizithanda zethu ezikhona emoyeni uKhosini FM siyana kwizithanda zethu ku Facebook live yes welcome uhlelo olulungela abaneminyaka e18 nangaphezulu akuselena uhlelo lweingane isixwayiso sesiphumile siqale la imbiko isiphakamiso imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC uKhozi FM luhamba phambili nyanga yamadoda kulenyanga besikhuluma izinto mhlawumbe ezithinta umzimba wendoda isimo sempilo ukusebenza kwezinto ezithile namhlanje sikhuluma ngama male hormones. Namhlanje sikhuluma ngalama chemicals enza umuntu wesilisa avukelwe afune ucansi nomphambili uvuke. Kunjalo kodwa sizobavumela futhi abantu besilisa ukuthi bafone nanoma ingane siya ngoba inyanga yabo siyafuna ukuthi senze show ukuthi elihlokweni esikhuluma ngazo bafila angathi ngempela sike sabanaka nezinkinga zabo ababhekene nazo. Singahleka nje la ku Facebook live kunomuntu wakamhlongo siya osenda imessage la ku Facebook live uthi wena dokotela njalo hey one day siyohlangana mfana wami hayibo owakamhlongo angazi konje mani basho ukuthini kusho ukuthini lokho ngempela uyabaza abantu kulo Facebook live basoke beshezinye izinto nje siya kulungile ngazi ukuthi uyakusongela ukuthi indlela afunga ngayo lalela akasongi lokho okusonga usonga lokhu kwasekameleni kwaselawini kokusa usile empeleni ake singene Dr Mthembu sikhulume ngama male hormones khona ngakho ezaselawini yini ama male hormones abaleke ngani kumuntu wesilisa yini ezodinga ukuthi sibe naso lesihloko njengoba sikhuluma ngaso namhlanje yazi siya into ehlukanisa umuntu wesifazane kakhulu isitho sakhe saselawini isitho socansi sona ehlukanisa ukuthi wena umuntu wesifazane nomuntu wesilisa leso sitho ke leso esimhlukanisa umuntu wesilisa nowesifazane kunama chemical emzimbeni esithi ama hormone okuyiwona awenza ukuthi leso sitho sebenze ngendlela ekumele
ngabe sisebenza ngayo. So umuntu wesifazane unama hormone thizeni ama chemical azokwenza ukuthi isitho sakhe nokuba umfazi kwakhe nokuba umuntu wesifazane kwakhe kwecontrol yiloma hormone. Lo wesilisa naye uzoba nama hormone naye awesilisa kakhulu azokwenza ukuthi lesitho sakhe sesilisa sisebenze njengesitho sesilisa. All right. Ama hormones ayini emzimbeni? Ayimthambo awuketshezi. No, ama hormones siya ay message. Yabona ama chemical ahambisa imessage thizeni kwisitho esithize kuze leso sitho senzo lo msebenzi okumele siwenze. Wonke hormone emzimbeni wakho isuka kwi gland thizeni emzimbeni wakho. Leyo gland okuyona xoxa nengqondo, ingqondo ethi hey we gland thizeni hamba weke manje ukhiphe le hormone kuze le hormone kube iyona ezoya kuleso sitho esithize send message. ihormone iliyo message ke esiyakuleso sitho ukuthi sitho ke sebenza wena wenza lo msebenzi okuthiwa wawudalelwe wona ukuthi uwenze. All right. Now la kubantu besilisa siya ihormone okuyiyona ebalekile kubantu besilisa ile hormone esithi thina testosterone. Yes. Okay. Ngiyafuna ukugcizelela lokho nowesifazane unayo siya ngoba as abantu besilisa nabesifazane uyakhumbula ngesikhathi ngikhuluma ngithi ngesikhathi wawudalwa ngaphakathi eswini suke siyinto eyodwa thina kuba ukushintsha kwama chemicals nje ngaphakathi azogcina sokudala ukuthi wena suba nesitho sesilisa suba nesitho sesifazane kodwa kuyinyama ezodwa lezo kuphela nje zingapha ziyashintsha zihlangane zenza amazambane ngapha ziyahlukana zenza amalebe njalo njalo. All right. Now lama hormones lawe sithi testosterone njengoba sikhuluma besilisa kakhulu uzogcila kuona yize abantu besifazane benawo kodwa awekho ngezinga elifanayo nalo wesilisa. All right ngoba ama hormones esilisa. Okay. Yeah. Kuwena ke umuntu wesilisa azokwakhiwa yini akhiwa izambane lakho. Okay uma ngithi izambane sengisho ngenhlavu ephakathi izambane lakho iyona leyo okuyiyona eyakha lama hormones lawa okuama hormones kuwena ama hormones esilisa kwawona amazambane lawo ayithatha phi message yokuthi ayiwakhe lama hormones lama chemical asuke engqondweni yakho somewhere kweni gland kwingqondo yakho kuyiyona send message kumazambane akho ukuthi mazambane yakha le chemical. Why kumele wena as umuntu wesilisa ube ne chemical ngoba yenzani le chemical? One le chemical le ekuthiwa testosterone siya izonyuka ngesikhathi wena umuntu wesilisa usuthomba ngoba isikhathi lapho umzimba wakho usuqala uyashintsha ke manje uthi ungena kwesinye isigaba sokukhula. All right. Khumbula sikathi sikhuluma ngokuthomba ukuthi uma usuthomba ngenxa yokuthi nale hormone isinyukile amazambane akho ayaqala akhula umphambili wakho uyakhula suba nezinza suba neziboya kushintsha ivoice njalo njalo. All right. Yeah. So kuwena ke zomuntu wesilisa le hormone ibaleke kakhulu entweni yokuthi wena ukwazi ube nenzalo. Okay, control inzalo ngoba yenza ukuthi wena ube nesperm. All right. Futhi icontrol ukuthi ube nenkanuko yocansi ngoba phela yiba nenkanuko yocansi ukuze ulenze ucansi ukuze ube nenzalo. All right. So le hormone kakhulu kubantu besilisa iyona econtrol ukuthi hayi nje ukuthi uzalwa unayo inzalo. Uqale kulangazeleleni ucansi wenza ucansi ebese wakha nenzalo. Hayibo bengingakwazi lokho. Oh yes. Bengitshela ukuthi umuntu uzalwa evele senayo. No, owesifazane loyo siya owesifazane umuntu ozalwa esevele senayo inzalo yakhe esevele senawo amaqanda ngaphakathi kena. Kulo wesilisa umzimba wakho uyasakha isperm njalo. In fact it takes 61 to 64 days ukuthi umzimba wakho wakhe isperm esisha. Ngoba ukwenza every day ke vele umzimba wakho uzosakha njalo isperm uyaskip uyasakha umzimba wakho. Okay. So uma usuthomba le hormone futhi enye yezinto ezizokwenza ukuthi umzimba wakho ukhiqiza kangakanani isidoda. So okusho ukuthi le hormone futhi irresponsible ekubeni thenini wena ube nenzalo futhi. Okay. Yeah. So la ekuphofemeni ekwenzeni umdavazo iyona ezokwenza ukuthi ulangaze uthi umubona umuntu wakhe dishizela njena uma kadegeza uma ewisintsipho umlangazelele ethi nje uma eqojame yolanda insipho ekudunusela ekubheka kancane kube khonto evukayo kuwena ngenxa yele hormone ukuthi ikhona. Uma siyehlile le hormone umuntu wakhe ngatikoze enze noma yini phambi kwakho ehambe ayivuka yibi khona lento kulangaza nokukhala
ukuthi uhalela ucansi kanti ingoba le hormone le isiyehlile. Alright, kodwa ngike ngikhuluma ngokuthi yenzani nje kuwena generally le hormone siya izokwenza one ukuthi uzolangazelela ucansi njengoba ngishilo, izokwenza ukuthi umzimba wakho uproduce isperm or iketshezi lekuthiwa isperm, izokwenza ukuthi umzimba wakho wakhe ithambo uqine. That is why umuntu wesilisa unamathamba aqinile namakhulu ngaphezulu komuntu wesifazane. Izokwakha ama muscle akho. That is why umuntu wesilisa unamandla more than umuntu wesifazane ngenxa yayo le hormone le. Izokwakha ukuthi igazi lakhe kuthiwa ama red blood cells akhe izowakha. That is why umuntu wesilisa uba nestamina, uyakwazi ukuthi uqhubeke kwenza izinto for isikhathi eside because lama cells iwona abamba oxygen. So nakhona ekameleni ukwazi ukwenza round 2 round 3 uqhubekile ngenxa ukuthi testosterone yonke leyo. Uyabona, so uyakubona ukubaleka kwayo ekameleni ukuthi one izokwenza ukuthi uhale wena uvukele ngokusheshsha, 2 izokwenza ukuthi induku yakhe iqine ngoba khumbula ukuthi ngitheni affect nama muscle, izokwenza ukuthi induku yakho iqine, 3 izokwenza ukuthi ukwazi ukuqhubeka isikhathi eside, 4 izokwenza ukuthi uphinda ama round ne round. Ubukhulu benduku buyadalwa ukuthi ingakanani kumuntu wesilisa? Not ubukhulu, khumbula ukuthi ubukhulu benduku siya into odalwe nayo ukuthi induku yakhe ingakanani, kodwa ngizothi yebo futhi ngoba induku yakho izophuma more ngenxa yokuthi wena unale hormone. Okay, le hormone le izoyidala ukuthi induku yakho mayiphume, and the more induku yakho mengisho ukuphuma, khumbula ukuthi phela induku yakho iyafinyela uma ukuthi igazi alinayo ayinalo. Okay, once yathola igazi yasutha yadla igazi isiyaphuma even more siba yinde. So nomunye kumuntu uzobona ngathi uma enale hormone kakhulu angathi le nduku ilulekile, kanti cha ingoba nje iphumile nje yazi yenela ukuphuma kwayo, even nokuhlehla kwayo ukuthi izinzi ibe enkulu, ukukhuluphala kwayo nayo le hormone futhi yakwenza lokho. Okay, so uyabona ukuthi kumuntu wesilisa ziningi izinto ekuperforming kwakhe ekameleni ezibangwa ukuba khona nje kwayo le hormone. Okay, now if isingasekho or ingasebenzi kahle uzobona kanjani? I-testosterone ingasekho noma ingasebenzi kahle, if or umzimba wakho iproduce kahle. Okay, uzobona ngani? First of course uzobona lapha ekameleni. Okay, njengoba dengishilo ukuthi inkanuko yakho izokwehla, izothi noma iphakame induku iphakame kancane ibuyizwe futhi ngathi iyahoba iyahlehla futhi, or ingaqini kahle kuba ngathi iyagoba, or if sokuwest kakhulu uthi uyayifaka phakathi kwinkomo vele igoba ibheke eceleni ngoba ayisakwazi ukuya phambili ngoba inyama zazo azisakwazi ukuqina kahle. Okay, iyona leyo hormone izokwenza lokho. Kodwa neziboya kuwena, khumbula ukuthi le hormone yakha neziboya kuwena umuntu wesilisa, neziboya qala emakhwapheni intshebe neziboya zasemakhwapheni uzibona ngathi ziba light, ishintsha umbala ziba light brown, uzibona ngathi ziba weak. Uyabona zingasabi njengezinza ukuthi uzibona izinza lezi zikhelekile, kodwa uyazibona ngathi seziqala ukuthi ziba weak, ube nezibele. Okay, umuntu wesilisa ngoba enye into khumbula ukuthi ngithele hormone yenza ukuthi ube nama muscle. So if ungase nayo muscle kwenzekalana umzimba wakho ushintsha lo muscle kuba amafutha. So usuqala ugain weight, uba nama hips, ube nezibele, ube nomkhaba, zonke lezo zinto sokuyisign ukuthi le hormone le isiqala ukwehla ngaphakathi kuwena ngoba kumele iyona phela ekunikeza nalesa stamina. Sisasikuyintshebe nje, ngiyaxolisa ukuphazamisa iflow yakho. Kuyenzeka ukuthi umuntu wesilisa umene ntshebe eningi ingoba i-testosterone iningi, kenzeka ukuthi mayingekho noma incane kube ukuthi i-testosterone incane, kenzeka umuntu wesifazane umene ntshebe uthola ukuthi i-testosterone iningi. Okay, kowesifazane kakhulu siya khumbula ukuthi intshebe nenwele emzimbeni wakho like ekhanda unenwele zi around 100,000 to 150,000, and lokho akusho lutho ukuthi une-testosterone engakanani ngaphakathi ngoba inwele zakho zakhiwa iprotein okuthiwa i-keratin. Okay, so it can be depending ukuthi udlani, izifo nazo konke lokho nga impact ekuthenini inwele nezinwele onazo nezinza zingakanani, and akusho lokho ukuthi le hormone yakho yesilisa isuke strong, kodwa uma isiba weak inwele zakho nawe ziyawa futhi. Isikuyenye impawu zokuthi siba weak. Khumbula ukuthi nakuyena umuntu wesilisa from the time eseba wo30 usiyaqala useba namanhlonhlo inwele seziyahlehla futhi seziqala ukuwa ngoba from the age of 30 40 ilapho siqala futhi le hormone isiyehla kubantu abesilisa. All right, unless engathombanga
if kuukuthi umuntu wesilisa azange azafike kulesigaba sokuthi athombe umfana nakhona uba uyambona nangomzimba uba wekha akavuma ukuqina kahle umfana loyo nomphambili wakhe awuphumi kahle lo mfana osuke umfana ingane yesilisa kodwa kunezimpawu zokuthi kunokungathi ingane yentombazane la mhlambe ama hips njengobusho izibele kwesinye isikhathi nangephimbo lakho ubona ukuthi kusantombazane ngale kokujivaza nakancane kuyakusuka kukhomba ukuthi mhlambe i-testosterone ayikho noma incane yebo usuke ngenzani umzali Dr Mthembu ofisayo ukuthi ingane ibe umfana njengoba ezalwe njalo? It's one thing enye into uma uthi umzali ufisa ukuthi ingane ibe umfana ngoba enye into lo njobe izale njalo kodwa sesingena into ne controversial kodwa ke of course uyakwazi wena uma umzali uma uyabona ukuthi hayi lengane usina 12 isina 13 ayikakangeni kulesigaba sokuthoma ngoba ufuna uwazi phela wena uthi umfana uma thomba kumele kube njani njengoba usho nje ivoice yakhe akakashintshi izinwele zakho smooth nje yonke indawo namazambana akhe uyabona sa shape njengamazambana akakahlukani ukuthi alenge kahle nomphambili wakhe akakaqala ukuthi uphume so uyabona umzali ukuthi cha lo mntwana akakathombi okay sisabuka nje ngokomzimba hayi ngokokwenza hayi ngokomzimba nje yes omunye umntwana siya obanjalo by the way ikhona medical condition kuthiwa i-Klinefelter leyo othola ukuthi umntwana womfana yebo umfana ngaphandle kodwa ngaphakathi uyingane yentombazane alright naye lo mfana loyo ngeke azathomba lo mfana loyo yebo uzoba nomzimba wentombazane kukona konke akwenzayo uzoba kwasantombazane ngeke umzimba wakhe uqine uzothi noma enza izinto umbothi hayi lengane ngebehavior ke manje sengisho ngebehavior uthambile nje watepa nje wena watepa kanti unaleyo nkinga leyo but omunye umntwana siya uba nenkinga khumbula ukuthi ngitheni ngithe le hormone lene yakhiwa yinamazambane akhe umntwana if umntwana enenkinga noma wena umuntu wesilisa nje wanenkinga yamazambane noma ngayinkinga yini leyo nkinga yamazambane izo affect futhi ukuthi le hormone iba ngakanani kungayinkinga yokuthi amazambane akho azange ehle agcine eseswini and amabhola akho empty ngaphakathi o elodwa ikinati phakathi kwesaka lamazambane nakho lincane kakhulu okay sibiza ngokuthi hypogonadism if lincane kakhulu nako lokho kuzo affect futhi ukuthi ingakanani le hormone umzimba wakho oyikhiphayo akusho ke kodwa lokho ukuthi inzalo unayo siya alright ngisakhuluma ngehormone manje ngoba ungamithiswa na umuntu induku ingavukanga zonke kuphuma isperm siphila isperm akumithise so even yes akukhulelise okay so even if lo muntu ihormone yakhe bingeningi but uyakwazi ukuthi akukhulelise ngiyazi kubantu abaningi bahlala benewari ukuthi nginezambane elodwa ngizokwazi yini ukuthi ngimithise umuntu yes lokho angena sikhuluma futhi ngaloko today sikhuluma ngale hormone nje eyobudoda neyakha ubudoda kuwena as umuntu wesilisa alright ngiyakwazi ukubooster le hormone ngijove ngike ngithole ikakhulukazi kulabantu abasuke ngizobeka kanjani ngifuna ungowesifazane kodwa ufuna kuba wesilisa ngiyaxolisa mawukuthi ngihlambalaza transgender uthola ukuthi uzohamba njalo eyojova testosterone mhlawumbe emva kweminyaka eminingi hawu lo muntu usenamamasela lo muntu usenentshebo sesidlakela usenjengomuntu wesilisa nje ngokwenja indlela esimjwayele ngayo le mjovo isuka iyinhloboni yes uyakwazi ikhona vele siya uyakwazi ukwenza lokho if kuukuthi umuntu wesifazane sufuna ukuba wena unomzimba onjengowendoda of course ngiyakwazi ukuthi ukwenze lokho uthole leyo mjovo leyo ezokushintsha ikushintsha ivoice ikushintshe isimo sakho ngoba mhlambe ngempela wena uzizwa more uyindoda than kuukuthi umuntu wesifazane however angiqedelanga lo mbuzo kade ungibuza ukuthi owesifazane if kuukuthi unale hormone iphezulu natural engazange azajove engazange kwenzeke lutho ubona ngani lo muntu wesifazane loyo uba nentshebe kakhulu ngoba again yakhumbula ukuthi ngitheni yakha ukuthi inwele ziqine nezinza so lo muntu wesifazane kube lo muntu wesifazane othola ukuthi unentshebe okay nenwele zakhe nalemqaleni zicishe ziyohlangana emhlane inwele zakhe loyo akhulume sakubhesa akhulume sakubhesa la sonke siyabhesa okay but also siya namabele akhe akabe namabele amakhulu nama period uthola ukuthi akayi kahle esikhathini uba nesikhathi ukuthi aye esikhathini abuya ngaye esikhathini
kuba futhi ilenhlobo yabantu esigcine thina sithi banenkinga yama cysts kuma ovaries uba nenduna kakhulu especially mase semdala uthola ukuthi akuzona isikhathi ukuthi unenduna lo muntu abe nenduna kanti lo muntu kusuke kubangwa yikona lokho ukuthi isuke iphezulu kakhulu le hormone yakhe. Okay, kuyazwakala. Ungaqhubeka ungiphendule kuloko komuntu wesilisa ofuna ukujova uyakwazi yena ukuyisebenzisa uma kuukuthi iyabonakala ukuthi incane emzimbeni wakhe le yemvelo. Definitely nayo wesilisa uyakwazi, but ngeke ngithi njoba dengisho nje ziningi izinto ezoyibangela siya ukuthi iyehle ngoba nokuphuza utshwala nje lokukodwa uyazi ukuthi if ungaphuza utshwala for 5 days even if uphuza standard for 5 days kukodwa lokho kuzoyehlisa i-testosterone yakho. So uyabona ke kulo muntu ohlale ephuza utshwala all the time kukodwa lokho kuzoyehlisa i-testosterone yakhe, kukodwa lokho kuzokwenza futhi ukuthi amazambane akhe ashrinke usize wawo. Okay, so umuntu onenkinga yezinso uzoba nenkinga futhi ukuthi testosterone yakhe izokwehla. Umuntu ke waba nenkinga yokuvuvukalelwa kumazambane khona lo msipho lapha phakathi kumazambane oba buhlungu uma ugcinezelile uma ke wavuvukala lo msipha kuba neinfection phakathi lapho ngaphakathi kwena naye lo muntu leyo ngoba manje igazi alisakwazi ukuthi liye kahle kunhlavu yakho ngaphakathi naye futhi lo muntu izokwehla futhi testosterone yakhe ngenxa yalokho. If kuukuthi futhi uke waba ne uzagige uzagika ngiyawazi kahle ama-mumps futhi amanye enye virus le ekwazi ukuthi affect as umuntu wesilisa ihambi affect amazambane akho nayo futhi izo affect ukuthi umzimba wakho uresponda kanjani kule testosterone lena. I-stress kubantu besilisa kakhulu if u-expose kwi-stress esiningi again khumbula ukuthi ngithe le hormone control engqondweni yakho kunale gland esengqondweni kuthiwa pituitary gland kuyiyona econtrol ukuthi amazambane akho awayikhiphe le chemical. So the more wena uba ne stress kukodwa futhi lokho kuzokwazi futhi ukuthi kuyehlise le hormone. So for me ngeke ngisho ukuthi hamba uyoyijova as much as sithi siyayijova. Firstly so doctor lifuna siqale sibheke ukuthi kazi kuba ngempela yehlile na ngoba ku wrong ukuthi usuyayijova wena kanti ayehlile ngaphakathi kwena. Kufanele udokotela even if akakutestanga but ekwazi ukuassess ukuthi okay athina ama symptoms akho ngaloko kushuthi yehlile then usiyaqala ukuthi usiyake replace ungaveli nje uzifakele wena ngoba kukodwa lokho sokuqala manje sokubanga prostate cancer nezinye izinto ngoba sufaka into over emzimbeni wakho bekadinga ngakala. Imzuzu ngama-20 ngaphambi kokuthi kushaye ihora le-11 20 minutes before 11 sikwiza selawini no Dr Mthembu luhlelo olulungele kuphela abadala 18 years nangaphezulu. Sikhuluma nge-male hormone ebizwa nge-testosterone. Sechazile uDr Mthembu ukuthi kubonakala ngani yenzani emzimbeni womuntu wesilisa kakhulukazi kubonakala kanjani mayisiyehla. Ngifisa ke siqhubeke sibe controversial kancane uzongixolela mangafundisekile. Inumber yama voice note ithi 0716136667 0716136667 mawufuna ukubuza umbuzo ungayithumela manje. Ngicela ube sendaweni ethule. Kulo muntu wesilisa othanda noma onemizwa komunye umuntu wesilisa. Sure. Aphinda abe nezinto ezibonakalayo emzimbeni wakhe osuyichazile ezikhomba ukuthi i-testosterone incane noma ayikho. Sure. Umuzwa wakhe wokuthanda nokulangazelela ukungabikho kwe-testosterone automatically kuzokwenza ukuthi kube yena abe samuntu wesifazane na ngoba i-testosterone ingekho noma incane. Okay, no siya uthe wena lo muntu already decide ukuthi uthanda abantu besilisa kuvele zalwe ebonakala njengoba bekade sichaza. Ukungabikho kwayo kuyenza yini ukuthi automatically kusho ukuthi yena usezibuka samuntu wesifazane imizwa yakhe isile yomuntu wesifazane noma ama hormones akhe ilawa kamuntu wesifazane. Yes. Yebo ngoba khumbula ukuthi noma uwesilisa unawo futhi nawo lawo esifazane. Okay. Right? So if kuukuthi unalawo esifazane more then bongumela ngabe unawo umuntu wesilisa, of course uzoba attracted kumuntu wesilisa ngoba uzoba attracted kuleyanto kufana nomuntu wesifazane ngoba phela lama hormones as so kusayi science nje la kusayi science akakabi ukukhetha komuntu akakabi ukukhetha kwakho. Yebo uzoba attracted kule sex lo muntu wesilisa ngoba wena uyinto wena ongayona uyi opposite yakho. Okay, so lama hormones akuwena if kuukuthi wena unama hormones esifazane kakhulu ngaphakathi
ngaphakathi kuwena azokwenza ukuthi uhalele umuntu wesilisa even though wena umuntu wesilisa. Wow, bengakwazi lokho. Ngicabanga ukuthi baningi futhi kuyakhanyiseleka. 18 minutes before 10 sithatha ikhefu sibuye silalela ama voice notes sikhuluma nge-male hormone ebizwa nge-testosterone. Testosterone. Hayibo khuzeka weshozi. Khona umuntu akashoze ngimkhuzayo. Uthini uGabhiza? Uthi ushozi. Hey dokotela ngavele ngachama. Hayi mawethu nawe uyabafunda avubanaka. Sikhuluma nge-testosterone namhlanje. I'm excited. Okusho ukuthi i-hormone eyenza ukuthi ube umuntu wesilisa. Yes. Ngaphandle kwale hormone ungazalwa nezitho zomuntu wesilisa lezi eziqavile njengomphambili nezinhlamvu kodwa kungabikho okunye okuzovele ekakhulukazi ngesikhathi sokuthomba kukuveza ukuthi umuntu wesilisa. Yeah. Usuke ngenzani? Ngiyaxolisa. Umzali oyibonayo lento ekhathazekile. Of course. Usuke ngenzani Dr. Mthembu? Look, I think into ebalekile siya ukuthi ezodokotela siyakwazi ukuthi sithole ukuthi yini i-cause yokuthi umzimba wakho ungayikhiphi le hormone le chemical. All right? So once akwazi ukuthola ukuthi okay lo muntu i-cause yakhe isengqondweni mhlawumbe kune message engasuka engqondweni ehambaye iya kumazambane akhe ukuthi amazambane akhe ayiyakhe le chemical mhlawumbe inkinga yakhe ikuwona amazambane akhe itself ukuthi ayikwazi ukwakhiqiza le chemical. So whatever it is siyakwazi uku-investigate odokotela sibone ukuthi nandi inkinga or else mhlawumbe lo muntu udaliwe nje ngempela ukuthi akanayo lamazambane ngaphakathi kuyena. As much as I can say that ke kodwa siya izinso zakho zinenye gland okuthiwa i-adrenal gland ephezulu kwezinso zakho. Okay, nayo leyo gland leyo iyakwazi ukuyikhipha le hormone. So that is why as umuntu wesilisa mukuthiwa munenkinga yezinso kukodwa lokho kuya affecta umdavazo wakho nanokuthi uperforma kanjani ngoba kwazona izinto ziyakwazi ukuyikhipha futhi le hormone even ize kungakhiphi as much as amazambane akho kodwa nazo izinto. So izinto iba i-back up emzimbeni wakho ukuthi if kuukuthi amazambane akho ngempela asasebenzi kahle le gland ephezulu kwezinso zakho akube iyona ke sizo support umzimba wakho kuze umzimba wakho uyikhiphe le chemical kuze ukwazi wena ukuthi umzimba wakho ukwenza ube ubudoda ngendlela kumele ngabe uba yiyona. Cela ukubuza kwenzakalani mayiningi kumuntu wesilisa kuyaba khona ubungozi obuthile mayiningi testosterone? Yes. If iningi of course siya one uba hyper kakhulu omunye ufuna kakhulu ucansi. Okay, alifune kakhulu ucansi ngoba isi over but most of the time so odokotela if isiningi kakhulu kusuke ku sometimes une cancer. Okay, une cancer kumazambane akho so amazambane akho aya overact asenza kakhulu umsebenzi. So it's one of the things esizibhekayo nakhona ukuthi okay lento if kuukuthi siningi kakhulu over of course ngeke izibe ningi lokuthi izogulisa but if isigulisa then sokuyinkinga kusuke kunento sithi ukumultiply siyakheke kakhulu ngaphakathi kwena isigcina seyakha inkinga. Iziphi izinto ezama features emzimbeni okubonakalayo ukuthi lo muntu ngathi ne testosterone eningi? Look, muscles uba very muscular of course. Enye izinto le umuntu ngokwemvelo nje ungakajimi. Ngokwemvela nje uba labantu abastiff abahlangene umzimba wabo uba very strong and very stiff. Okay, kodwa ke ngiyafuna while ulapho ukuthi ngiye kulabantu siya abakwenzayo lokho ngamabomba athathe ama steroids. Okay, labo bantu kwenzeka opposite kubona ngoba bathatha ama steroids ngoba befuna ukuzakha bakha ama muscles na yonke leyo nto kuba iopposite kulo muntu umzimba wakho ugcina ungasazakheli le chemical ngoba wena usuyithathe kakhulu ngokuthatha lama steroid. That is why abantu abajima kakhulu besebenzisa lama steroid bagcina sebeba nezinkinga yokuthi le chemical isiphansi emzimbeni nanako obviously inkanuko nokusebenza kwasekameleni kuyehla kunaloko more. Enye into abayizwayo which is one of the things bengizoya kuyona ukuthi uma le hormone iningi kakhulu kuwena ngaphakathi labo bantu baba nodlame baba aggressive baba violent bayalwa kakhulu ngenxa yokuthi le hormone ngenxa yokuthi le hormone kuhle kwesilwane masingeke size sinikeze ukuthi sihamba noma sigijime siba nolaka
Okay. Angithi uyazi ukuthi izinja mele uyiwalk. Okay. Ngoba kunama chemicals angaphakathi kuzona avaleleka igcina iba nolaka. Angizama ukuqhathanisa umuntu wesilisa onama lokhunja amaningi. Ngenza nje isibonelo, ngomuntu wesilisa. Ngenza nje isibonelo sokuthi ichemical enganikwanga ukuthi ayibalance kahle ebese igcina isiumonakalo kumuntu. Yes, but definitely one of the things umuntu umeyiphezulu kakhulu uba nodlame kakhulu uyalwa physically futhi ngikhumbula nama muscle akhe uba nama muscle uba uyacasuka ngokusheshsha so uba nalo udlame ne violence alwe lo muntu iyakwazi ukunishisa ibalance kahle. Oh yes, uyakwazi ukuthi uyinciphise okay ukubona udokotela. Yes, ukuthi ubone udokotela. Abanye even though lena debate so odokotela abanye if high kakhulu kuthiwa kunayo risk yokuthi lo muntu egcine seba ne prostate cancer, which is why kwi treatment yethu if si treata umuntu prostate cancer simnikeza imjovo yama hormones esifazane to balance out so that yehle leya hormone yakhe yesidoda gcine usukunyuka ihormone yesifazane. That is why abantu abaningi asebeke badlula kwi prostate cancer uthola ukuthi induka isasebenzi kahle if esethole le treatment esibanikeza yona so odokotela ngoba sibanikeza le chemical yokuba umuntu wesifazane not yokuthi abe umuntu wesilisa. Kodwa konke lokho kusuke ngekuguqula ungabi novalo. Yes, ngoba omunye uzokubalance nje kubalance ngoba isuke lento isi over kakhulu kuwena. Enye yama treatments khona ama seeds okune operation njalo kuningi khona but enye yawo ema chemicals amaphilisi odokotela bakunikeza yona ile yokuthi sikhuphule hormone yesifazane kuwena kuze kwehle lena yesilisa. 9 minutes before 11 siyakuma voice notes ngifuna ukufunda la isambeli sethu besikhuluma naso kwezemfundo namhlanje uDr Ngogi Mahaya ubhalile uthi mina nginawo umbuzo namhlanje so yengwasi ngisukuma nokuncoma nje dokotela nomcebo Mthembu uyihlahlela kahle kakhulu ngicoshile okuningi njengokukhiqizeka kwesidoda kumuntu wesilisa usebhala u61 days angazi ukusho ukuthini lokho. Sperm production. Oh okay asilalela ama voice notes. Siyamhlongo njani cela ukunazisho lento ekhulunywa uDr Mthembu iyasikhathaza nami ngomunye nje ayisafuna ukuvuka kahle umama udishizela lapha endlini kungadinjendiki kuyoze ukuthi mhlambe maseqala esengithinta nami ngimthinta bekhathi eqala inyakaza kancane ngisola yona lento nishoyo ukuthi ngathi siyashoda lapha emzimbeni. Ngibingelele umsakazi nalapho kudokotela ngisacela ukubuza ukuthi makwenzeke mhlawumbe unamazambane awu3 kusuke kunjani ngoba mina ngiyezwa ukuthi hayi khona lawa amabili lawajwayelekile bese kuba khona nje elilodwa elincane nje eligaxele phezulu kwelinye elilodwa kusuke kwenziwa yini kusuke kunjani acela ukubuza lapho kudokotela. Sibonga kakhulu Dr Mthembu. Okay. Okay ubaba lo oqala kungenzeka ukuthi uyazibona also depending on age asikhumbula ukuthi once usudlula ko40 vele le hormone isiqala iyehla ngoba khumbula ukuthi ngitheni umzimba wakho udalela ukuthi wena iba nenzalo zala so by the time usuqala sufika ko40 umzimba usuzitshela suzele wena manje umuntu wesilisa. That is why ne prostate yakho ilapho siqala yavuvukala ngoba umzimba awusayisebenzisi as much bokade wawudalelwe yona. Okay so if kukuthi usenaleyo age and uyazibona impawu lo ade sikhuluma yebo ngase kwenzeka ukuthi ngempela ilento itestosterone yakhe yehlile. Ngizofuna kodwa after sengiphendule lona siya ukuthi ngisho ukuthi nokudla okudlayo kudla kuna abantu abangakudla ongase kubasize. Okay but before ngizongena lapha ngiphendule lona othe yena uzibona ngathi unamazambane awu3 siya. Now kwesinye isikhathi omunye umuntu kafike kimi Dr Mthembu kunamazambane awu3 ngithi uma sengizwa cha leli linye akulona izambane on its own kodwa kuyigland kuyindlala. Okay indlala edalwa ukuthi either lo muntu wakwaba neinfection iqala wakwaba nesichenene noma wakwaba washiswe lo mchamo wangayitreata lento umzimba wakhe ama glands akhe kuyiwona lawa avuvukalile or even kunento ekuthiwa
epididymis ekhona ngaphakathi kuyena iyakwazi ukuthi ivuvukale nayo ngokwayo ngaphakathi so wena uzwe angathi usunelinye izambane lesithathu ngaphakathi uma kuyizambane lesithathu kumele nalo libaleke kumele lishibilike kumele lifile exactly the same kungabe ukuthi elinye ligaqele kwelinye uma kuyelinye ligaqele kwelinye siya lokho kusuke kuyindlala hayi kodwa ukuthi kusuke kuyelinye futhi akwenzeka bemathathu ngamanye amazwi kungenzeka of course siya kungenzeka kodwa ngendlela kade ichaza ngayo yena lokugaxeka ingoba kuyigland lokho not ngoba kuyelinye izambane akuphathelene futhi ne testosterone kungenzeka ukuthi kuphathelane nako if lo nto ngikhumbula ukuthi ngitheni if kuukuthi kuona amazambane akho wakwaba nento einfection noma yini esizoblock manje ukuhamba kwemthambo yakho nokuflowa even kwayona futhi isidoda sakho then inga affect testosterone yakho then inga affect futhi ukuthi umzimba wakho uproduce kangakanani and kanjani isperm okay yeah now ngithe ngiyafuna ungena ekudleni ngoba baningi abantu siya abangadingi nanokuthi baze bathole leyo mjovo but ukudla okright okay ngeke ngakhuluma earlier ngotshwala ukuthi ufuzophuza nje u5 days uwodwa uzoyehlisa itestosterone yakho umuntu wesilisa yehlisa nezinto ezine acid of course mengikhuluma ngotshwala ngikhuluma nange acid as well namafutha ukudla okunamafutha lawa obvious because one of the things amafutha yenzayo emzimbeni wakho noma unayo testosterone lena once wanamafutha amafutha ay catalyst ay njenge agijimisa aphuthumisa mhlambe alole lo gama kodwa amafutha iwona awenza ukuthi testosterone yakho okuyile hormone yakho yesilise ijike iconvert ibile yesifazane so if wena unamafutha amaningi egazini then unikeza iwona key lo ukuthi lo kwesilisa kushintshe manje kube lo kwesifazane alright so yehlisa amafutha kakhulukazi lamafutha wrong ekudleni kwakho kunamafutha right of course siya amafutha ufish right namafutha fish omega 3 yes ikwata pears very good amafutha lawo kunamafutha kumakinati amafutha wonke right lawo ungakuthola ekudleni okay udle ukudla imfino zonke izinhlobo zemfino nje spinach yes even almond oil even iyabiza lezo kodwa sengishintsha amakinati nje uzodla amakinati ngoba kuno oil even nakuona amakinati so mahla amakinati ngaleyo ndlela alright uzodla imfino uzodla spinach imbuya imfino nje le yethu imfino nje le ugabolo zonke lezo mfino they are very good zonke lezo mfino lezo siya ama pumpkin seeds very good kuwena umuntu wesilisa azoyinyusa futhi testosterone yakho okay qala khula thina ogogo wethu makade liphekile ithanga athatha inhlavu lezi azomise akusenziwa manje but akwenziwe namakhosikazi akwenza benzela abanyeni babo lokho ngoba kuhle kakhulu alright if uzophuza itiye phuza igreen tea izinto ezine cocoa phakathi cocoa is good that is why dark chocolate njalo izinto ezi right food lezo for testosterone yakho amaqanda inyama nje wade ngishila ungadla inyama enamafutha kodwa if uzodla inyama idla inyama eseduze kwethambo okay not isicuba but inyama eseduze kwethambo into nanethambo nje phakathi unless uzodla inyama uyibona ukuthi hayi inkomo yakamthembu lena siyayazi vela ijovile ayinalutho kulungile lokho kodwa if uzodla inyama nje zama ukuthi udle into eseduze kwethambo iyona ephilile leyo and iyona right okay asiqhubeke akhona manje ama voice notes hayibo cela ubuzo webhosi yalapha no Dr Mthembu uthi akwenzeka into kusithambile manje bese foster ukuthi ukuqhubeka kancane ube umuntu lena uthi ke hayi akakaneli yena uyalimaza kana lapha umuntu leyo ngoba phela kuyenza uzama ukufoster wena uyakwazi umuntu nacolweni naye akakaneli yena uyalimaza kana lapho mhlawumbe uthi kungozi ngana lokho sikwenza thina lokho kuyenza ubuhle noziyamhloko angibingelele siyana dokotela Dr Mthembu ngizocela ukubuza isifisi esikhulu sami sokusizakala nginenkinga la doctor kusukela ngumfana ikhula right khona ukugula okwenzeka
I think angekusisigaba sokuchomba lawa avuka lapho namazambane then ngoba kezalwa abantu abakhulela kakhulu ezulwini bangahambisa lapho bakhuluma indaba zokulala nesilwane and stuff like that. But ngangayibandakanya ukucansa ngalezo ikhathi kodwa ngithemba qala sengiyibandakanya angikwazi ukuphindela round yesibili ngaso sonke isikhathi kuba round eyodwa angikwazi ukuphindela yesibili and umdlandla wocansa ngibona ukuthi uyangehlela because kuhamba ngabona sengigcina manje i-boosting nje zokuboosta mhlamba amaphilisi kanjalo because kwezinye isikhathi ngathenga imbiza kumuntu I guarantee iyasebenza but mina izofika ngisebenzele uthola mangenikeza omunye ayithi usathi iyasebenza so angazi ngiyafisa ukusizakala ngoba kwehla ngisho ithemba. Sibonga kakhulu my brother nakulo nomunye futhi imzuzu libumbene manje ihora le-11 asibaphendule Dr. Mthembu. Okay ngizokwenza quick. Okay lo wokuqala siya uthe induku yakhe iba soft. Lalela njalo if kuukuthi induku iba soft siya kusho into izuthu kusho ukuthi igazi okuyiyona into induku edlayo alisangeni kahle either igazi lona lijiyile so alisakwazi ungena kuyona yonke imfanto ukuze induku iqine kahle imthambo yakho iyavaleka ayisalidedeli ukuthi igazi lingene kahle kuzinduku iphume kahle kuziqine lemthambo ekumela ngabe ngesikhathi igazi lingena yabo ngesikhathi igazi lingena endukwini kumele lingene kodwa kube ngesikhathi liqina livale leminye imthambo eyenza ukuthi igazi liphume endukwini kuze igazi lihlale phakathi endukwini uma leyo mthambo leyo ivuleka then izowa futhi induku izothi kade ivukile mase iyawa alright but if kukuthi iba soft nje ubhuti esho nje ethi uyayiforsa ngenkani igcina isigoba leyo nduku leyo igazi alizange zilingene nje kuyona ayizange ziqine yebo engayiphula induku yakwazi ukuphuka induku siya if ukuthi uyayiforsa endaweni le engakwazi ukuthi ingene khona so iadvice yami ukuthi relax ngoba yabo usenithukile nobabili nawe uzama ukuyiphusha induku nayo siyafinyela ijiki ibheke eceleni usifakela istress nje uzogcina kwa wena usuzinyeza naye lo muntu ozama ukungena kuyena siya uzobe sekubheka ukuthi sowenzani ke manje ngoba siyayizwa lento ukuthi ithambile usezonyanya kwa yena ukuthi sokufaka lento ethambile manje ngaphakathi kuyena ukhona kwadokotela ngolesithathu ledlule sasikhuluma ngakhohlwa hlengiwe uDr Bani konje lo oyispecialist se-renal tract bizwa ngani lo dokotela urologist yebo usemnambithi udokotela nje owaziwayo kusho ukuthi khona ebuza ngewoman on top ukuthi kuyenzeka yini idale inkinga wathi yebo impela iyayidalela kwesinye isikhathi induku inkinga njengoba ukhuluma ngokuphuka kwayo nje uvumelana naye sure kubalekile ukuthi le igcizelelo Dr. Mthembu. Look, it's not because women on top eyenze njalo siya. In fact, woman on top if kuukuthi ungaphezulu wena umuntu wesifazane ukwazi ukucontrola ungena komphambili in and out nokuthi ungena kangakanani nawe umuntu wesifazane mengaphezulu kuwena ukwazi ngombamba isinqa lesi uzifende ngaye okay but induku kuziphuke ingoba kusuke sokuphuthunywa suyayifaka embobeni erongi and siyaphuka induku ngoba wena sinenza iphuka phoqo uthola sigobile kubantu mhlawumbe soke sikhulume ngako ngelinye ilanga ngoba baningi abantu abanenduku uthola kade zaphuka ikho away isiyagoba sigobele eceleni induku ngoba hayi lokwemvelo ngoba ke kube khona lokugoba kwemvelo kukhona kodwa kune angle thizeni lokwemvelo okwenzayo okay lokho kuphuka iyaphuka futhi ibabhlungu kakhulu kulo muntu uzozwa phela ngoba kusuke kunemsipha nemthambo isuke siphukile ngaleso sikhathi alright besimphendulile bengikuphi kambe siphendula lo othi waba nenkinga emncane wavuvukalelwa amazambane sure uthi ke usekumenza angabi nomdlandla okudlulela ku round 2 yeah look if ku round 2 siya if kuukuthi round 1 uyakwazi ukuthi enzeke it means induku yakhe yasebenza round 2 has more got to do nawe nestamina sakho namandla akho neenergy yakho yes na testosterone yakho ukuthi awusenayo umdlandla nayo le chemical if kuukuthi incane ngaphakathi kuwena yenye yezinto ezokwenza ukuthi round 2 angabi khona nako ukusebenzisa izikhathazi nje obeshilo nje ukuthi ubuye sebenzise izikhathazi the more usebenzisa izikhathazi ngempela ziyayikhathaza induku uzibulale igcina
ingasakwazi ukusebenza izosebenza ngaleso sikhathi uyisebenzisile ngeke isaphinda futhi okwesibili ngoba iyadela induku ngoba after one round ayisakwazi ukuthi isukume futhi kanti wena ingoba ubukade usebenzise ini izikhathazi. Testosterone sisonga lapha inkulumo yethu lolu hlelo ungalilalela kuma podcast. Yabonga kakhulu Dr. Mthembu, siphi imininingwane yakho sivalelise. Dr. Nomcebo Mthembu, ngikhona ngise-Medilution, inamba zami 031 765 8475 ku Facebook sikhona ku Facebook kwe-Medilution, WhatsApp number yethu 061 4622 945, Richards Bay 035 760 15 Sigisi no 9. Kulo ofuna ukuyijovela akaqale kudokotela, umefuna ukusebenzisa i-testosterone iyakudokotela khona izoba izokwazi ukubheka ukuthi ulungele kangakanani umzimba wakho. Yes, ngoba nayo ayifuni ukuthi usebenzise sonke isikhathi, kufanele usebenzise nje ukuthi ayisize umzimba wakho. Uma sisitest igazi sayibona ukuthi ayisi right manje masuyayeka futhi ngoba uzama ukuthi umzimba wakho awuzikhiqizele yona le chemical. Kukhona ukudla okunayo nje qobo, ngizwile lokho kokudla kahle kodwa nje kukhona ukudla okune testosterone. Yes. Ikuphi? Sopomento. Yes. In lace tell. Maningi sopomento, ginseng, ziningi izinto that ezinayo ezine testosterone. Okay. Alright. Ngathi uba careful nje ngoba awufuna abantu bayogijima emarket beyofuna lokho kudla. Siyabonga Dr. Mthembu sokhuluma isonto elizayo. All right, sure.